Sithatha ithuba sahlele phansi nowesilisa owakwazi ukusizakala uDr Mhlaba. Yebo sanibona, siyanibingelela kwa-1 KZN TV. Yebo uzabazendoda Protas Gwala lo ofike la kuba Mhlaba wafika ngo1993. Siphinde wasingena esontweni kusaphila abazali babo. Base kuthi ke yena waseuqala ke lo msebenzi ithiwa bacabanga 1996 manje ngo1994 wasebenza nje wasiza abantu nje kakhulu kuze kube imanje yena uthina usize kakhulu nje nasekhaya abantu abaningi nje nakuba siyaphila nje uyena nje usixazulula inkinga kakhulu wabe kufika kakhulu ekhaya kwa uyena ufika sithandazele kahle asisiza sineziwasho abasaphila nathi sathola imisebenzi kanjalo. Uyindoda nje siphile nayo kakhulu engiphile nayo kakhulu iminyaka eminingi kakhulu kusukela kuleyo minyaka singena la esontweni kwaMhlaba. Awuyasiza kakhulu umandla kakhulu kodwa la ekukhulumeni nedalwa nala ekubetheleni kanjalo nasekhipheni imithi la emagcekeni abanumzane umuntu nje akhipha imimoya emibi kubantu kanjalo uqaqa izinto kanjalo osomabhizinisi kanye lo umuntu nje vele osiza kakhulu nami nje ungisizela kakhulu kwamsebenzi engangena kona kwavelo nje uye wangisiza bafowethu awuprofeta ngangibamba itoho kwenye umsebenzi lapha endazi wayesengikhipha kona vana wathi nje hayi Gwala angisathanda ukubambela itoho lezayo wathi hayi wathi nje awulokhuza wathi ubiza umfana kwakuthiwa mancane sebenza naye ngaleso sikhathi futhi omncane wathi hayi awuthi ibhodlela encane lapho lesigaba fama emafushana nje hawu kwakulo sini ngesonto bafona belungu